Ngicela ukubingelela nguMango Thobane sangoma esipolonye ezinye isipolo amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Mhlaje lobathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Sakazi ngiyawuzwa umbuzo wakho njengoba ubuza ubungozi bobulongo uma ugeza ngabo. Nobuhle bawo. La ngizophendula le comment ngendlela mina engikhule ngayo nangendlela engazi ngayo mayelana nani nenkomo, mayelana nani nobulongo njengoba engibuza. Ngiyazi ukuthi abanye ke bazoqala umuntu uma eseyakhuluma esho into ayithandayo. Kodwa ke noma engayisho into ayithandayo mina angingeni lapho, mina ngiphendula umbuzo ngento engiyaziyo ngoba ngiyabuzwa la. Ngizoqala ngani ngobuhle. Yebo, ubulongo buhle ukuthi ugeze ngabo. Ngoba ubulongo bubuyafana nani nomswane wenkomo. Yabo, yikho makuvalwa izinto makuthola uthena kuhlatshiwe kuba neke ngabanye betshontshe emswane beyoyiganga. Yabo, kuhle uma ugeza ngawo ubulongo. Ubuhle bakhona ukuthi abunankinga beyahlambulula. Mase ngizobuyela la kububi bakhona. Inkomo ayifanani nemizi ayifani. Yabo, ezinye inkomo zineziko lazo. Yabo, eminye imizi ezinye inkomo ziyashunqiselwa, ezinye inkomo ziyaphunza ayizali. Yabo, ezinye inkomo zisuke zibelethiswe isilwane. Yizo zonke izinto lezo ephendula ubulongo bube yingozi manje ungeke ukwazi ukuthi ugeze ngabo ubulongo. Ubulongo nje ozobucosha endleleni, ubulongo ongabazi. Yabo, ngoba inkomo njengamanje ziyagangwa futhi nabo abanikazi bazo bayayiganga beyivikela ukuthi zingatshontshwa. Yabo, yikho isikhathi esiningi mawubona emakhaya uma kufanele ukuthi ena kuhlatshwe inkomo behambe beyoyithenga kuphi kumlungu ngezathu zokuthi lezi ezabantu bayazi ukuthi ziyagangwa. Yabo, yikho ke ngithi ke ubungozi bobulongo yilento le engiyibalile ukuthi inkomo sezenziwa kanjani manje. Yabo, inkomo manje seyifakwa imithi yokuthi zingatshontshwa. Yabo, iziko ezinye uzothola ukuthi ena zineziko lani lotikolosho noma elemkhovu noma eleyipoki. Leli ziko leli uzothola ukuthi otikolosho bancela futhi kuzinkomo futhi balala nazo. Yabo, uzibone ziningi wena kanti iziko lazo. Yabo, yikho ngithi kuningi futhi okunye inkomo esibayeni yilapho okukhulunyelwa khona idlozi la kulawo muzi loyo. Yabo, yikho uzofika kushisa impepho emsamo bese kuyahanjwa kuyiwe esibayeni bese kuyakhuluma nomakoti ukuthi wakangena esibayeni ngoba kuyini kulidlozi la lapha ekhaya. Wena mawusuthatha lento yaledlozi yalesibongo leso ongasazi uyisebenzisa, mawubuka leyo nto izokwenzani kuwe. Yabo, la ngiqonda ukukuvezela ubungozi nezinto abantu asebezenzayo enkomeni. Yabo, angisho ukuthi abantu abangagezi ngobulongo. Yabo, uzoba nenhlahla uthola ubulongo obright, ube nenhlahla ube nebhadi uthola ubulongo obuzonginikeza inkingi. Yilokhu ke bengithi angikwendlulise ukuthi kubaleke ngani lobulongo obuthathayo ubazi ukuthi obukabani buhamba kanjani, ngoba ezinye inkomo njalo mayiphuma bayayishunqisela. Yini bayishunqisela ngani ngezilwane ukuthi zingatshontshwa le edlelweni. Yabo, uma lokho okushunqisa lokho kungena egazini lenkomo lobulongo mase kuphuma nani buphuma nayo leyo nto leyo. Nawe siyakwembatha usuthi wena hayi unesilwane, usuthi wena bakuthwebulile kanti lo muntu beyiqinisela inkomo zakhe.